uyena bezoshaya u4 kuleyo mcimbi. Kanti khona elinye-ke nje iphiciphici lomfana esiliqashile okuthiwa uNcushela Vilakazela u-stage manager elikwazile ukuthi lithathe iy'nqumo eceleni okungavunyelweni ngayiwethu. Phela mina ngikhohlwa wethu kuphela ngoba item vele la sisemabhingceni lithi go away. Nalowo stage manager naye ethola ugo away wakhe naye uyimpela-ke lo usufundisa umthandeni. Kodwa lokho-ke sikuthola ngemumva sesenza i-postmortem sesibuza khona u-kiss before bekhona stage nomashudula bashilo lapho ukuthi manje sekuzongena umthandeni-ke manje sibabuza ukuthi kwenzakaleni ngoba wonke umuntu ebesephika ukuthi kwenzakaleni. Kwathiwa yilowo wamfana okuthiwa uNcushela oze wabahlebela wathi phuthumani fakani umthandeni manje phuthumani yekani yonke into. Lo wamfana station obe angimazi nokuthi lo wamfana wathathwa waphi nale mbebebe yomlomo. Angimazi ukuthi wathathwa waphi. Ingadza kwethu njengoba ngimemile la nganibiza ngafuna ukuzochaza ngeside lami. Ngiphatheke kabi mangibona okhosini kuphathwa igama lami. Bangakwazi ukuthi mina bangibize njengomunye umuntu othintekayo. Okuqala lokho kungiphathe kabi. Isenzo saba sengiphathanga kahle. Angazi noma ngoba nakho mhlambe mina ngumuntu ongathini ongelutho yini. Kodwa ngicabanga ukuthi uma bona besebenzisa ngokweqiniso bekumele ngoba igama lami belithinteka abangibize. Ongangokuba igama lami lizela thinteka kabi still bangafuni ukungibiza. Ngibileke nemizamo engizamayo ukuthi ngifisa ukuthi nami ngithole i-platform okhosini ngikwazi ukukhuluma ngigeze igama lami. Uma kufanele ngiligeze kodwa iqiniso bengifisa abantu balazi iqiniso. Ngadza kwethu ngizoqala nje iqalele ngomcimbi. Sibonga umcimbi wahamba kahle eMother of All. Eyayihlelwe umuntu engihlonipha kakhulu. uSimipho Sisuzimipho kubuyela. Mina ngokusebenza ngenza ukuthi ngibe stage manager. uZimipho bayazi abantu ngimhlonipha kakhulu ngoba ngimhlonipha ngoba ukuthi udade wethu ngisho izingane zakubo ziyazi indlela engimhlonipha ngayo. Kwanaye uyazi indlela engimhlonipha ngayo mina. Ungiphathe kabi uma ngizwa igama lami lithinta kabuhlungu kangaka. Ekubeni mina ngixhumana naye. Ngenza ukuthi angeke ngiqale la. Umcimbi waqala kahle ngasebenza ngabstage manager ngakuhambisa ngokwesikhathi. Ngiyafisa ukuthi lo live lo record ngoba angifisi ukuthi abantu abanye abangekho la bangayizwa lenkulumo. Ngawuhambisa kahle umcimbi ngokwesikhathi. Ongangokuba mina ngangiphambili ngo30 minutes. Isikhathi ngangisigodlile ngisifaka ephaketheni. Ngenzela ukuthi noma ngabe kuthiwa khona iartist alisele kube sure ukuthi liyadlala ngoba kuke kube inkinga la eThekwini uma kunemicimbi ngoba amaphoyisa mayisefika ethayavala. Uma amaphoyisa ezovala ngo4 o'clock amaphoyisa la eThekwini akenze sure ukuthi ngo2 asefikile. Wahamba umcimbi wahamba kahle umcimbi waqhubeka. Ngila ngikhona ke manje kuthenini indaba kaMthandeni ngena kanjani. Sengifuna ukuveza ke lokho ke manje ngoba ikhona okusihlanganisile. Inganza kwethu iyafika icokama. Akufiki la kufika uMasondo njengokujwayelekile. uMasondo uyangena uyabuza ukuthi bafowethu ubani okuyena odidiyela stage bese yakukhathide mfoka ngobe. Ahamba ekhathide meyakukhathide afika ukhathide mfowethu mina ngoMC umuntu okuyena ophethe stage uNcushela. Nangempela uMasondo eze kumina. Athi uMasondo mfowethu uMthandeni kade edlala komunye umcimbi. Ngiyacela mfowethu ukuthi sisilethe yebo ngiyavuma kodwa ngiyacela ukuthi ngana kwethu uwakhe iplane ukuthi sikwazi ukudlala. Bese ngithi mina Masondo ngicela ukuthi mfowethu ngoba nami ngiqashile. Ngicela ukuthi ngithathe ngidedele abanikazi bomcimbi bathathe isinqumo bese bebuyela kumina. Uma bengabuyeli kumina bese ngisithathe isinqumo mina njengo stage manager njengoba ngijwayele ukwenza. Okuqala ke ngingakaqhubeki la ngikhona. Kumaskandi ngenza ukuthi konke ngifisa ngiyazi. Not nje kumaskandi, kuma event. Kuma event umculi kuyenzeka aqashe imicimbi emithathu. Afika umculi eze kuthina njengo stage manager athi bafowethu
njengoba ngila ejozini ngiqashiwe eGoli, ngicela ukuthi ningidlalise phambili ukuze ngikwazi ukusebenza kwenye indawo, ukuze ngoba masokhuluma iqiniso nganza kwethu imali enikezwe abantu abaculi akuyona imali enough kubona. Abaculi banezindleko eziningi. Angisho ukuthi ngikhulumela abaculi, angisemculi mina. Kodwa awukwazi umuntu mayetholela enye itoho ukuthi angayi uyodlala. Awukwazi ungamnikeza indawo ukuthi akahambe ayozama enye imali ngoba njengoba siphile nganza kwethu siphila nemndeni yethu. Uyabo abanye abantu ubhekwe bona emakhaya. Awukwazi ukucindezela umuntu ngomuholo wakhe azothola phambili. Bese ngithi mina ngicela ke Masondo sengiqhubeka nendaba. Bese ngithi mina Masondo ngicela ukuthi ke mfowethu bathathe isinqumo bona bese bebuyela kumina bese ngisho ukuthi nabathi bese ngiyangempela ngikhulume nohlongwane noshatha. Bese ngithi mina Tjatha nawe Hlongwane ngicela ukuthi bafowethu thina singasithathi isinqumo asithathwe yibona ngoba umcimbi wabo siqashiwe thina. Bese emva kwalokho uhlongwana ekhona. Bese bona besithatha isinqumo bona bengabisabuyela ku stage manager okuyena abamnikeze inhliziyo yomcimbi. Ngaza kwethu uma ngu stage manager okokuqala ukuthi umcimbi uhambe kahle ulele kumina, ukuthi abantu bajabule umcimbi ulele kumina. Mina nganza kwethu kulele ku stage manager ngayifundiswa uSibu wayeshaya ubasket abambiza ngomdoni. Benayo uhlongwane uChris. Ibona abantu ke laba bangipheka kulento kubo stage manager. Ngangisebenza nabo ngisemncane. Ngikhumbula nje uPhucuze ngiqala ngangisebenza nabo. uPhucuze iya koJozini ngisebenza nabo. Endaweni eziningi nje ngisebenza nabo. Even ngisho kuKhahlamba uhlongwane indawo eziningi nje ngisebenza nabo. Ko le ku-Big 5 ngisebenza naye. Kumgangela ngisebenza ngingoma kazwelonke. Ama-event amaningi engawabala ngisebenza kona. Mbuso wamaciko ngisebenza. Lento engifuna ukuyibala lezo. La engikhona ke sekuthenini ke bese bona bethatha isinqumo bangabuyeli kumina njengo stage manager. Okokuqala la ngikhona kwakuzodlala ukhuzana. Bese kudlala umthandeni. Bese kudlala uJumbo. Engicabanga ukuthi labantu bobathathu kuthiwa nama guest kakusho njalo into enjalo. Ngixolele ngaza ukuthi ngihlalele emanenkeni lento yesilungu bengayazi. Babacula bama guest labo. Bese kushintsha thiwa umthandeni uzodla uJumbo uzodlala eva kwakhuzana. Bese ngibuza mina ukuthi umthandeni yakwazi lokho. Okokuqala lokho vele njengoba kucashwa ngokuthi umthandeni wadlala esikhathini wadlala wafika late. Vele umthandeni udlala esikhathini uzodlala esikhathini ngesone sakhe. Ilapho ke ngifuna nizwe khona kahle. Uzodlala esikhathini sika Jumbo. Asakwazi kuba ne-excuse ukuthi umthandeni ufike late. Bese ke irani program uhamba umcimbi. Uhamba umcimbi badlala abaculi. Bedlala abaculi bese kuphoqa ukuthi kumele estage kungene umdumazi. Kungene ezethalaha bese kube umdumazi. Labacula bekho. Bayazi abahleli bemcimbi. Engikuthandayo abahleli bemcimbi bakhona la kulabo live. No MC futhi bakhona bala kulo live. No stage manager abanye bakhona bakulo live. Nganza kwethu ukhothi ngifisa niyazi. Thina esuke so stage manager. Usuke kulele kuthini ukuthi nina njengabalandeli nijabule. Ukathi umfokahlongwane mayikhuluma ngelinye ilanga athi uNcushela, ngicela nenze sure ukuthi umcimbi manje uphethe awuthi umcimbi uhamba uthi. Umcimbi awusuke njengebhanoyi. Ngenxa ukuthi umcimbi mele usuka uyaphezulu. Ungathi umcimbi uphinde ushone phansi ngoba abantu bazoze babone ukuthi la kudlalwa ngathi shoes sizela mahala. Abantu kumele senze sure ukuthi ngasonke isikhathi bahappy. Bese ke bengatholakala abaculi laba. Ngokwesikhathi vele sesishayibile vele sesiphambili isikhathi kakhulu. Akekho umculo ngathi uEli. Bese ngithi mina bese ngehlela ngezansi ngiyobheka umdumazi nezecala. Abantu laba engibahlonipha kakhulu ngokwezinga lomculo wabo. Mangithi ngiyababheka bekho. Okay. Bese ngithi mina Masondo. Ithini into yini? Besethi Masondo mfowethu bathe bazobuyela kuthina bakaphumi nesinqumo. Bese ngiyathatha ucingo lwami ephaketheni. Ngifone nge-airtime yami. Ngifonele uZimdola, ngimfonele kathathu. Mangimfonela kathathu angalibamba ucingo lami.
bese ngibiza uMashudula beno kiss before umuntu wayezongena emva kwami ukukhala mfazi bese ngithi mina ngenza kwethu ngifuna nibe ofakazi balento ukuthi imina uthatha isinqumo let's kiss before Mashudula khala mfazi bafowethu abaculi kumele bangena bekho kune artist ready stage elise backstage ready le artist angikhuluma ngomuntu usazoqoqa bafowethu ngoba imvula iyanetha abantu balinde abaculi ngicela ukulifaka yes bona phela vele ukiss before beno Mashudula kumele bezwe ngami njengo stage manager kumele ngibatshele nangempela bamfaka wadlala uthe edlala kwase kuqhamuka uZimdola uhamba phambili uyashesha ngemuva ulandela uBaba G Nkosi yami yakwaGumede kwangona ulandelwa yona bese gibele stage mayigibele stage bese icisha ingoma mina njengo stage manager angifuni abantu babone inkinga zethu ezikhona stage okokuqala mina ngangakwazi ngangingazi mina ukuthi mhlambe kune trap ekhona ngomthandeni futhi ngangingazi mina ukuthi umthandeni akufanele adlale lapha uma ukuthi kunento yayikhona ukuthi umthandeni angadlali kumele ngitshelwe mina ngoba mina umthandeni uyazi naye uyangeke adlale mina mangithi angadlali uyangeke akwenze lokho okokuqala nje umthandeni wafika kwigcwalisa uqala siseMoses Mabhida umcimbi oqala kakhuzani lo mina lo ngahamba ngaya kumthandeni ngakhuluma naye wathi mina uzongena ingoma ukuthi abonge umcimbi uthi impumelelo ngase ngithi mina akufanelele ukuthi udlale wanginalela mina uyezwa wasuka noma ke kukhona okwenzeka kodwa yena wakwazi ukungilalela semkhuluma naye ongakuba ngaze ngakhuza abafowethu beza kuyena ngabakhuza mina ngakhuluma naye eceleni wahamba futhi walalela wahamba okunye ngifisa futhi understand ngaza kwethu uma thina singo stage manager lapha stage okokuqala imilo usuke control ukuthi kwenzeka noma ngabe yini ekusuke kumele yenzeke ngokohlelo angene kuzini bafika acisha ingoma bese mina ngihamba ngiya kumthandeni ufike ngimhlebela ngemuva bese ngithi mina mfowethu ngiyacela ukuthi ngiyenzeke into enkinga ngicela ukuthi njengamanje uqede inkulumo iqede ungabusaqedi bese ethi umshovu kumina bese ngibiza njengoba ningibona ngime eceleni ngikhuluma nomshovu bese ngibiza umshovu athi bhuti wami ngiyacela usayithe umlinde sale seqeda bese ke qeda bese ngimkhipha kanti uZimdola usefikile ukuhlutha umbhobho lethame ehlisa umbhobho bese ngingena phakathi kwabo ngikhuluma ngevideo ngena phakathi kwabo ngoba angifuni abantu labana balapha babone inkinga thina esinazo abantu okokuqala mabeze emcimbini basuke bezojabula inkinga esinazo thina sikwazi ukuyiveza yabo bese ngikuvikela bese ngimumthandeni bese ngithi ngimphusha ngapha kwami esiwa ngabe bese siyena ngiyaxolisa kodwa ngiyabonga ithuba bese ehamba lapho udade wethu bese banenkulumo abanayo eSembhobheni mina ngesikhathi ngisuka ngibona ukuthi uZimiphi nganza kwethu mina uZimdola ngimhlonipha kakhulu naye la ekhona ngeshow yakwazi lokho ngiyamhlonipha angigcini ngokumhlonipha ngiyalazi izinga lakhe ukuthi yena ubani empilweni ngiyamazi ukuthi ukuphi okungiphatha kabi ukuthi uma abantu bakithi bela bekhona ngathi singabantu bengasihloniphi thina ikhona lento esiyoyenza thina iphumelele okokuqala mengantshela nje mina uZimiphi indlela engimhlonipha ngayo uku-level yoma uZimdola okokuqala ngokwenkolo mina naye sama Nazareth angikwazi ukuthi ngamhloniphi okokuqala nje lokho uZimiphi uganile unkosikazi womuntu okokuqala ngikwazi ngamhloniphi ongangoba noma yena engakwenza lokho akwenzayo mina ngikwazi ngamhloniphi yena ngoba yena unkosikazi womuntu noma yena engayenza lento ayenza kumina ongangoba mengantshela iqiniso mina uZimiphi eMsakazweni ngimbuzile ngomsombuluko ngathi mina uyamtala lapha uZimiphi kumina wathi kumina wena msunu kanyona mina uZimdola ungithuke ngoma wami ngasho kuyena ngifuna nonke niyibuke lento niyibuke ukuthi lento ngaphendula ngathini kuyena mina ngifuna ifundwe nina nami
ngifuna niyibuke lento. Wathi mina umsulu kaNyoko. Ngathi mina kuyena akulungile dadewethu kodwa ngelinye ilanga uyolizwa iqiniso ukuthi lithini ngoba njengamanje awukafuni ukuzwa elami isayidi. Kodwa lenhlamba ayingifanele mina. Njengoba ngazi ukuthi mina ngumfowenu. Igama lelo engalisho kuyena. Angaze ngimphendule ngenhlamba mina. Ongakuba mina namanje ngisamhlonipha. Kodwa yena uma ekhombisa ungangihloniphi angazi yini edala lokho. Mina okokuqala lapha uma ukuthi uZimiphi yena wayenenkinga nomthandeni ngamela ngitshele mina ukuthi Ncushela angithandi umthandeni adlala emcimbini wami. Mina okokuqala into engiyenzayo ngithi ngiyenza ngoba ngazi ukuthi uZimiphi mother of all. Zonke izingane zakhe kumele zenze ayiphathe ngendlela eyodwa. Njengoba inodadewethu mina kumele ngimkhafe. Uma ngisuka ke stage kade ethi yena Fuseke sengiyakuyena mina ngithi mina Zimiphi uyi public figure wena akwazi ukukhuluma nomuntu ngalendlela okhuluma ngayo. Okokuqala kunabantu la bese sifuseke wena esho kumina. Mina njalo into engiyenza ngisiza yena njengomuntu wakithi. Kodwa yena mina ngiyinto engelutho kuyena. Anginankinga ukungabi lutho kuyena. Mina ngiqala ukusebenza ngemother of all. Mina ngenza kwethu imicimbi eminingi ayikho imicimbi engasebenzi kuyona kaMaskandi. Ayikho imicimbi engasebenzi kuyona kaMaskandi. Kodwa ngenza kwethu uma igama lami lizophathwa ngalendlela liphathwa ngayo. Ngisho obaba, abafowethu, obhuti, odadewethu ngeke bakuvume lokho. Uma ke ngenza kwethu mina ngingafanele ngikhulume ngento ehlele mina kumele kukhulume bani. Elabale ligama elisincushela. Ubani okumele ayidefend. Kanti kakushiwo nithiwa umlomo ishoba lokuyiphungela. Ngenza kwethu bengikinga kakhulu bekuyilokho ebengifuna ukwazi ukuthi uZimiphi mina kangihlonipha akagcina ngangihloniphi lapha emcimbini wakhe. Ukuphindile wakudala wakudala ukuthi mina ngomsulu kama wami. Akunankinga ke mina. Lo msulu akhuluma ngawo ukababa. Onganguba lo msulu lo yana akhuluma ngawo yena njengoba ngokababa ubaba owaziyo kwamina ngiwazi. Kodwa ngenza kwethu kwesinye isikhathi ke kuthiwa inhlonipho ibalekile. Bafowethu anginanxana umuntu mina kuMaskandi. Futhi akekho umuntu engoba nenxa naye. Mina mangiphathisa uhlelo ngisuke ngisebenza ngendlela efanele ngisebenze ngayo. Naye la ekhona noma kuthiwa ubuka lo live noma ngabe kuthukubi. Ngiyafisa ngane yakwethu wazi ukuthi mina into engangilindele ukuthi wena njengoba usuwenza iphutha wathukelile ama-artist phambi kwabantu abathenga amathikithi bavota bezemcimbini wakho. Iblame uzoyishifta kumina. Ngoba mina mangimbuza ngithi mina uyagadla eMsakazweni ngimbuza with a smile. Ngenxa ukuthi yena ngifuna abone ukuthi mina ngikho la ekhona yena. Uyabo. Uma ngingekho la ekhona yena ngifuna lento yena ayilethe kumina kuze yena abe covered ngokomsebenzi wakhe. But yena wahluleka ukwenza lokho. Wakhombisa okukhulu kunalokho akwenza stage phambi kwabantu. Okokuqala mina abantu bangihlonipha kuMaskandi. Mina likhe artist engangihloniphi. Onke ama-artist angihlonipha mina. Mina isinqumo esisho kwi-artist mina bayasenza ngenxa ukuthi baza amagalela ami kubona. Mina ake ngenze umzekelo kade silapha emcimbini kaSigwebo. Kwafika uSaliwe. uSaliwe wathi Ncushela mfowethu ngiqashiwe komunye umcimbi la sinecefuzile. Usicela ukudlala phambili bese siyahamba siye komcimbi. Ngase ngithi mina Saliwe angikwazi ungandlalisi ngoba le mali eniyithola laphana angikwazi ukuninika mina. Uyezwa? Kufanele ukuthi mina nihambe nelaphana ngoba nina nisemsebenzini. Noma nami ngisemsebenzini kodwa mina njengenduna yenu kumele ngibuke ukuthi nina kumele nisebenze nibe happy. Onjani ke lo kuthiwa mina angamdlalisi. Okokuqala ngifuna ukwazi angixhumani mina nomthandeni. Umthandeni akanayo nabantu abanginayo inamba yakhe. Kodwa mina into emele ngiyenze ngisebenze ngokweqiniso ukubona bonke abaculi. Uyabo? Angikwazi abahleli bemcimbi bayazi. Kwengenza kwethu konke kufuna uku-understandisa yona. Engifisa ukwenza ukuthi ngikwazi ukuthi uma kune-artist engimele idlale or lingekho
thina njengo stage manager uma ukhona umuntu oshiwe isikhathi, uma kuvuleka ispace sike senze sure ukuthi umuntu siyampotshisa kuze iprogram irun iqhubeke. Yizwa lonto. Manje uma kuthiwa mina okokuqala angikhuluma nje iqiniso lapha kwi-matter of all ayikho constitution enginowe yona engisebenza ngaphansi kwayo. Ngisebenza ngokwazi ukuba ngithemba bona ngoba bengazi ukuthi mina ngazi umsebenzi. Angikwazi ukwenza into entsha emcimbini wabo. Ngenza kwethu kwithimba lonke le-matter of all. Ngiyabonga ukusebenzisana okuhle. Ngibonge nokungithemba kwenu. Neqiniso enalenza mina ngiyabonga. Kodwa mithi indlela engaphatheka ngayo laphana ayibanga yinhle. Uma ngokuba laphana ngangihamba nomuntu wami. Mangihamba nomuntu wami uyangibuza ukuthi kanti isizathu sami nisebenza kanjani endlini ngamaskandi. Ngathi mina isizathu sami into amaskandi into yabantu abamabhinca, abantu abangafuni ukunderstand izinto. Ekumele umuntu uzohlala emchazele. Yabo ngimkhipha kule indlela ayiphoxeke ngayo. Ngifisa nazi indlela engaphoxana ngaphoxa phambi komuntu wami. Indlela isifo sami esehla ngayo. Ngithuka umuntu wesifazane oseganile. Uyabona indlela ganile lo muntu uganile bafuthu okokuqala ngiyamhlonipha mina. Uyabo ngoba umuntu wesifazane ke ngizwe kuthiwa mina uyithuluzi lendoda yakhe. Mina noma ngahlonipha ngihlonipha indoda yakhe. Uyabo ngihlonipha indoda yakhe kodwa yena akazange ukungihlonipha mina. Ahlonipha isithunzi sami. Ngenza kwethu ngibonga nje nendlela engithema ngikhuluma ngayo nani ngithi ngifuna ukuchaza lento nakwamukela. Bengifuna ukuchaza lo side lami. Kodwa okunye ngizobuyela khona. Okhosini FM ngiyacela ukuthi babe nobulungiswa. Ngoba kulo umsakazo loyana. Njengoba singabalaleli bawo. Mina nje ngifuna ukukhulumela mina. Mina kulabantu ababalwa bamamiliyoni ngomunye womuntu nabo ohlanganisa imiliyoni dola khosi. Kungiphatha kabi uma ngithi ngizama ukuthi ngiyikhulumele abantu bezwe bese mina ngingalithola ithuba. Okuqala lokho. Uma ke lo umsakazo lana uneqiniso. Ngiyacela ukuthi usebenze ngokweqiniso. Angingabi khona umuntu okwazi ukuzocanasa emakhanda ethu. Noma singelutho. Kodwa kangabi khona umuntu ozokwazi ukucanasa akhuluma okhosini athi ngikhuluma ngale mbebebe yomlomo. Okay ngiyavuma nginayo imbebebe yomlomo. Okay. Kodwa akakwazi nokubeka kanjeyana. Yazi mina ngavusa uma ekhaya. Wathi umfana mkwezakalana. Nakho ngizwe igama lakho lihamba phezulu emoyeni. Ngathi mina izinto lezo kuyancokola. Ngenxa ukuthi ngifuna ukum-understandisa umuntu omdala ukuthi kwenzakalani. Uyabo kuyimanje uma ngimtshelile mina ukuthi ngibizwe ngomsuni wakhe. Okokuqala ngifuna ukwazi uma mina ngamlwela uma wami ngingayilweli mina ubani ngizomlwela. Ubani ngizomlwela. Umfana onjani othi mayizalwa abaleke kungena igebengu ekhaya ajomba uthanga ashiya abantu ekhaya ashiya amantombazana ashiya abazali ashiya yonke into. Umfana onjani loyo? Umfana onjani loyo? Angilona igwala mina. Kodwa angikwazi ungayilweli mina. Angikwazi ungayilweli. Ngenza kwethu ngiyabonga ithuba abafowethu eningiphe lona nendlela enenze ngayo. Kuningi ke okushiyo kuthiwa ukukhulumile ngami wazi wayangisho kwigagasi FM waya kuyivuma. Ngenza kwethu uma kukhona okwaniphatha kabi nina izihlobo zami. Ngathi uma ngiphuma ekhaya wathi uma kumina nganami njengoba uhamba manje unithekile. Khona ukuthi uyazi ukuthi inhlonipho umphako wendlela. Nani ngenza kwethu ngicela nehlise ukucasuka kwenu. Nina enithi nabakithi. Ngiyacela nehlise ukucasuka kwenu. Uzimiphi ngiyamhlonipha mina ngokwelevel yakhe. Noma inekhombisa ungangihloniphi. Kodwa sengicela mina nenzele mina. Nimhloniphe. Yes. Ukuthi kanjani ngicela nje nikiyeke lokho ngenza kwesi nikekele yena. Uyabo. Nikekele yena. Thina sike sithi sina kaZulu ukuxhumana kwabantu baxhumaniswa imoya. Uyabo. Yena lokho akwenzile kumina. Uma ukuthi mina idlozi lami liyaphila noNkulunkulu wami uyaphila. Yena uyobona ukuthi khona into ewrong ayenza kumina. Ngelanga mhlawumbe uyokwehla axolisa. Kodwa ngisho ukuthi ngithi akaxolisa, akaqhubeke yena ngoba yena uphezulu kunami. Mina ngiphansi. Akukho ukwenza kwethu ngiyabonga.